the same message lokuthi guqukani endleleni zenzo kumnyama. Lalela, mokuthi unomqondo noma unenkolelo yokuthi iBhayibheli lafika nabelungu wisilima wisibula and uzofela esonweni sakho. Uzobhubha. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Uzobhubha ungazi kodwa ulazi iqiniso ungafuni ukulivuma ngenxa yokuthi usafuna ukuphila ezinganukweni zakho. Do you understand? Mokuthi iBhayibheli lafika nabelungu okusho ukuthi ke awulifuni ngoba neTV yafika nabelungu kusho ukuthi ufuna ngaba uyifuni. Ngoba nemali kusho ukuthi yafika nabelungu kusho ukuthi ufuna ngaba uyifuni imali. Yes Lord. Uyafuna into zamanga into eziphathekayo kodwa iqiniso awulifuni. Hallelujah, glory to God. iBhayibheli likaze lisho ukuthi ke umuntu omnyama noma umlungu lithi wonke umuntu alikaze lisitshele futhi ukuthi uAdam wayumlungu noma umuntu omnyama. Uma unesithombe wena sokuthi uAdam wayemhlophe noma emnyama uqamba amanga akekho umuntu onololo lwazi. So lezo zithombe zenu ezigcwele izidonga kufanele nizithathe nizishise noma nizilahle ngoba zinamsebenzi. Akusizi ukukhonza izithombe nokukhonza izinto eziphathekayo kodwa ungakwazi ukuphatha iqiniso. Awukwazi ukubamba iqiniso. Inhliziyo yakho iweak. Unenhliziyo eweak. Ngoba ukwazi ukuphatha iqiniso. uNkulunkulu ukhulumile ngabaprofeti bakhe wakhuluma ngabo bonke abaprofeti bakhe bazothumela indodana yakhe yokugcina. Do you understand? Ukuthi izosindisa hayi ukuthi izokwenza izinto zibe worse. Yes Lord. Hayi ukuthi izokwenza ukuthi ke sibe buthaka noma sibe comfortable ekutheni sihlale esonweni ngoba sithi sisindisiwe ngegazi lakhe. Lalela, igazi lakhe likusindisile. Amen. Uma ukhavo igazi lakhe ngokwezenzo nangokwezinyathelo, yabo lo nyathela khona ufuna ukunyathela ekukhanyeni. Yes Lord. Munyathela le mawuthi wena usifanisa noJesu Kristu, wena usungumKristu angithi Hambe ekhanyeni. hambe ekukhanyeni. Amen. Wena umuntu osifazane uzoya kugqoka amabhlokwe manje. Iqiniso. You understand? Ngoba siwamukela iqiniso ukuthi umuntu osifazane ufuna ugqoka indlela ehloniphekile. Amen. Do you understand? Wena ndoda uzokuphuza utshwala manje ngoba usuyawazi lokho ukuthi umzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu. Do you understand? Amen. So uNkulunkulu uyakhuluma. Uthini uNkulunkulu? Incwadi kaJobe isahluko samashumi amathathu nantathu. Yes sir. Verse 14. Yes sir. Ngokuba uNkulunkulu ukhuluma kanye. Ngokuba uNkulunkulu ukhuluma kanye. Yebo kabili. Yebo kabili. Umuntu engakunaki. Umuntu angafuni ukunaka. Angafuni ukukunaka. Amen. Ngoba yini? Amen. Uvaleka amehlo. USathane uvala amehlo ngamanga. Uzonda iBhayibheli